Sanibonani bafundi, siyanamukela engosini yethu yokufunda ulimi lwethu lwesiZulu. Siyacela ke ukuthi ni subscribe kule channel yethu, niwa like ama videos ethu, niwa share ukuze kusizakale abafundi abaningi. Siqhubeka nayo incwadi Ithemba Lami ebhalwe uLangalibalele Felix Mathenjwa. Isahluko esisifundayo namhlanje esesishiyagalombili. Ebaqulusini laphaya icebo laseligcine lazakha kuNomgedla. Nakuba enovalo kepha wagcina wazijuba ukuthi uzomsiza uZabalaza kulokho ayengahle amsize ngakho. Okuyikhona okwamenza wazimisela ukumsiza yikho phela ukuthi ukanina ngaleyo ndlela wayezobe ezamela igazi lakhe. Ukusondelana ngokwezinkaba noZabalaza yikhona okwenza ukuthi amqhelisele kude uSandanezwe afune ukuzamela isihlobo sakhe segazi. Wabuka wabona ukuthi uma ecela ukuthi uNokulindela eze kubo amvakashele funa uMbalane alusole ukhobe bese ebika imbiba abike ibuzi. Ngaleyo ndlela wavele waqoma ukuthi kube nguye oya ekhaya kubo kaNokulindela. Lokho kukodwa kwakungeke kusolise ukuthi kukhona ububi azobenza ngoba iqhikiza laliwavakashela amantombazane uma kunokuthile abafuna ukubonisana ngakho. Wayazi ukuthi uma kunguye ovakashile akukho kwakungasolisa, ikakhulukazi ngoba uNokulindela akanadadewabo omnikeza iziyalo nongahle abonisane naye uma enenkinga. Ekuseni bengazelele bobabili bathuka benqwamana emthonjeni. Sibonene Nokulindela ntombi, ave usuyindlala nawe kulezi zinsuku. Sibonene Qhikiza, kanti-ke ngikhona, yikho nje ukuthi besingenayo inhlanhla yokuhlangana. Ngasizakala ngakubona, bengisacabanga ukuthi ngikuvakashele ngiyokubona nje ngizwe nokuthi impilo ihamba kanjani. Phela akukuhle uma singasadungulani sizwe nokuthi izinsizwa zisaniphethe kanjani. Okwakho-ke khona kwehlukile ngoba ubuye ube wedwa nje. Bangcono nalabo oyaye wazi ukuthi banabantu ababhoboka kubo uma benenkinga. Ngiyakuzwa dade, futhi ave ngingathokoza ngoba kukhona okuke kwangikhathakhathaza emoyeni, nakuba sekungathithi sekuthanda ukwedlula nje. Hhayi-ke ntombi, siyobonana ntambama uma sengifika kwenu. Kulungile dade, sengiyobona ngawo. Imithi kaZabalaza lena uNomgedla wayephathise okwezikhali zamantungu. Waqikelela ukuthi uma eseya kubo kaNokulindela angakhohlwa nowodwa kuyo. Nebala ngaleyo ntambama wanikela khona kubo kaNokulindela ewumuntu ovakashe ngobuhle nolethe izeluleko, kanti ulwazi ulugodle kuyena. Njengeqhikiza lesigodi elaziwayo akazange exwayeke nakwabomuzi kaMchunu. Elawini likaNokulindela kusihlwa sebedla, uNomgedla wazenza umuntu oxhelwa ukudla wacela amanzi. Ngokukhulu ukwethuka uNokulindela waphuthuma exhibeni wayokha amanzi, kanti Nomgedla wansonto usuthole ithuba lokuvuthuzela umuthi ekudleni kaNokulindela. Esebuyile namanzi uNokulindela waphuza uNomgedla waqhubeka badla sengathi akuzange kwenzeke lutho. Ukwazi lapho kwase kunomuntu oyedwa vo. Sebeqedile ukudla, ngaphambi kokuthi balale, uNokulindela wathelela uNomgedla amanzi okugeza, yena engumuntu ozogcina ukugeza. Eseqedile uNomgedla ukugeza, uNokulindela wabe esethela awakhe.
Kuthe engakaqali nakugeza wezwakala uNomgedla esethi, "Ngiyaxolisa dade ukukuphazamisa. Ungakaqali nje ukugeza ngicela ungisize ungikhelele amanzi okuphuza ngenkezo ngoba angikwazi ukulala engekho eduze kwami, ngiyoma ebusuku. Awazi wena, nginesifo esibi kabi. Uxole ukuthi ngingasho kusenesikhathi. Kanti-ke ntombi, awungihluphi. Ungaze uzihluphe ucabange ukuthi uyangikhathaza ulokhu uxolisa. Phela wena awehlukene nodadewethu," washo ephuma uNokulindela eyokha amanzi. Wathi ethi sithe nje uNokulindela wabe esethola elihle ithuba uNomgedla lokuvuthuzela lona omunye umuthi osele emanzini okugeza. Wakhipha ibhodlelana masinya, wavuthuzela, waphinde walishutheka. Ngiyaxolisa. Yonke into eyayenzeka kwakufanele isheshise okonyazi ukuze kungabibikho nokuncane okwakungahle kusolise. Zaxoxa-ke izintombi zibonisana ngalokho okuyizinkingana zabantu besifazane kwaze kwashaya isikhathi sokuthi balale. Kwathi phakathi kwamabili wayesezwakala uNokulindela esekhuluma yedwa, ehema, ememeza, ekhomba nabathakathi abafuna ukumbulala. Lwamshaya lwameqa uvalo uNomgedla, engasazi noma kuphambene izinkomishi yini ngesikhathi esheshisa okonyazi. Kwathi noma ethi uziduduza ngokuthi kuzobuye kwedlule ngoba vele zinjalo iziphoso zezinsizwa, kodwa lutho. Esikhundleni sokuthi kwehle lokhu kwadlondlobala kwaya phambili. Waqhubeka uNokulindela wamemeza, wakhala, wavele wabona uNomgedla ukuthi zimbi izinto, akusizi ukuzima. Wasuka lapho wayovusa unina kaNokulindela. Kuleso sidumo sokudidizela akugcinanga kuvuke unina kuphela, kodwa kwaze kwavuka noyise. Batatazela bemnikeza imibhemiso, bemkhothisa, bethi kuzoba ngcono kodwa phinde kwanhlanga zimuka nomoya. Kwaze kwasa bebheke ngawo womabili kunokuba isifo sigobe saqhubekela phambili. Ngakusasa wonke umuntu kwaMchunu wayedidekile, bengazi ukuthi kwenzakalani ngengane yabo enguzinyobulala. uNomgedla naye wakhungatheka, engasazi ukuthi kufanele enze njani. Kuyilapho wayengeke ahambe ashiye isimo sisibi kanjena. Lokho kwakungasheshe kusolise. Wayeseqalile nokho ukuzisola ukuthi uvumeleni uZabalaza amfake ogibeni olunjena. Wayazi ukuthi ukuba akavumanga ngabe izinto azinjeni. Inhliziyo yakhe yaba buhlungu, wazizwa efikelwa ukuzisola okukhulu kabi. Sekubonakala ukuthi akukho masiza. Uyise kaNokulindela wagcina ethumele enyangeni yendawo eyaziwayo uZikalala. uZikalala lona wayephinde abe ngumlamu wakhe uMchunu lona ngoba wayelamana noMazikalala. Ekufikeni kwakhe uZikalala akabange enanaza, wafike washo ukuthi usola ukuthi intombazane lena idle ubuthi obunamandla noma iphonswe ngomuthi onamandla, yiwo lona oyiphithanisa ikhanda. Wazama naye wabasathe uyazazi kwanhlanga zimuka nomoya, ukufa kwaya phambili. Intombazana ngalesi sikhathi yayisiphelelwa ngamandla, isiyimifino nje, kodwa ilokhu ingayeki ukuhema. Kwathi uma sekukhulunywa indaba yokuthi kuthathwe izinduku ke kuyozwakala ohlanyeni
ukuthi lo mhlola uqhamuka kuphi nobani kwala kuNomgedla. Kwaqala kwasa ngokunye manje esebona ukuthi kuzophuma isidumbu ngenxa yakhe noma kunukwe abantu abangenacala ngaye. UNembeza wawusuqalile umudla esehluleka nokuzibamba. Wazidela wathi sekungamane kube yini yani akusenani noma bengambiza ngomthakathi. Wazijuba wacela unina kaNokulindela ngasese owayesekhale amehlo aze ababomvu ngengane yakhe ayeyibona izomfela ngokukhulu ukuzuma. Mama, ngiyaxolisa, angazi nokuthi ngizoqala kuphi izikalala. UNokulindela nje yimina. Ngiyaxolisa mama, ngilingekile ngavuma imithi engiyinikwe uZabalaza. Bengingaqondile wasidinda uNomgedla isililo. Yeheni webantu ngomntanami, kanti ngithi ngihleli nomuntu, kanti ngihleli nomthakathi ozobulala ingane yami. Ngiyazi. Wakhala uMazikalala waye wagqimuzeka phansi waquleka. Kwaqala phansi esinye isidididi manje abanye bedidingana noMazikalala. Wonke umuntu wakhungatheka nje ukuthi yini lena eyenzakalayo. Bamphuthuma bamkhothisa kancane iqabunga leloyi okuyilona elamphaphamisayo ngoba nokukhala kakhulu lokhu kuyingozi ngokwakho. Omakhelwane basondela kuNomgedla befuna ukwazi ukuthi yini lena equlekisa uMazikalala. Ngaleso sikhathi uNomgedla wayesebakaza nje okweselesele elabanjwa lintshontsha uju. Akakwazanga ukuzifihla ngoba kwakubonakele ukuthi indaba equlekile uMazikalala iqhamuke kuye. Wavele wayithi phihli yonke indaba yokuthi kwenzekeni abantu bakhuza umhlola. Ukwethuka kwakungeke kusasiza ngalutho. Into eyayizosiza ukuba kwelashwe intombazana. Wazama-ke umfokazi Kalala, wayiphalazisa, wayibhemisa, yachatha, kwagcina sekungathi kuyalalalela ukufa. Kwaba ukugoba izimpiko nje ukufa, kodwa lona khona akuphelanga ngoba kwakubonakala ukuthi ikhanda lentombazane lalisenakho ukudunyelwa okuthize. Umchunu yena akafunanga nokuba ebesayibona lentombazana egile umkhuba emzini wakhe. Wathi nje isiyomkhonzela sebehlangana kwaMnumzana. Naye uNomgedla wathi ukubona ukuthi isimo sibi sezingaze zimnethe, wavele wanyamalala wabona ayeze ngayo. Udaba lwakhe noZabalaza lwalusazoya kwaMnumzane ngoba uma esengcono uNokulindela. Izindaba zokugula kaNokulindela azihlalanga phansi, kepha zaphephuka zayofika nakuSandanezwe. Nakuba naye wayebanjwe ngezakhe izinhlungu, kepha wanquma ukuthi ahambe ayobona isithandwa sakhe. Wathi esuka kwaNonkamfela wabe enqume ukuthi uma efike isimo sisesibi njengoba kwakushiwo, wayezovele amcele ayokwelashwa lapho naye ayelashwa khona. Nasemuva kuNonkamfela wayelishiyile igama lokuthi uphuthuma ingoduso yakhe. Uma efica kunjani uzokwehla nayo iyonyangwa lapho naye enyangwa khona. Wakhuphuka-ke umfokaMkhumane. Ekufikeni kwakhe wafike wayizwa yonke indaba yokugula kukaNokulindela nokuthi
ushaywa izinduku zikaZabalaza. Ngakusasa akaqulanga nakuqula, wacela umzala wakhe uZondiwe ayefike wathola ukuthi uthathe izinsukwana zokuphumula ukuthi amphelezele. Baphuma kusempondo zankomo bababela khona Belu kwaHlazakazi. Ekufikeni kwabo bathola uzalo luphelele, kusaboniswana ngayo Belu impicabadala kaNokulindela. Wayesemi idolo ngokuthi ukhona insizwa ahambisana nayo eyayizomnceda uma sekuxaka. Ngesikhathi befika laphaya kwakuphambana imibono, abanye bethi intombazane ayiyiswe kwaMhlaba uyalingana, abanye besho khona ukuthi akuqhubeke uzikalala ngoba ubengakakhombisi kwahluleka. Abaningi babekhala ngokuthi inyanga kufanele uyinikeze isikhathi esanele ngaphambi kokuthi uthi yehlulekile. Abantu-ke abayi nganxanye bengemanzi. Abanye babethi akutholakale inyanga eyanikeza uZabalaza umuthi kube yiyo emelaphayo umntwana. Abanye nokho babesabela ukuthi funa imqedele, ngakho-ke bawuchitha lowo mbono. Sebembonile uNokulindela osanda nezwe, babonana noyise, babika isicelo sabo sokuba nabo ke bayithathe intombazane bayokwenza izaba. Cishe uCilo angathuka ezishaya endukwini. Njengoba ngaleso sikhathi base behlanganiswe ukugula, noyise kaNokulindela akazange abe lukhuni noma azame ukubalwisa abafana. Wacela nje ukuthi bake bamlinde udaba ayolubhunga nabozalo. Ngenhlanhla ngoba umndeni wawuphelele, akuzange kuthathe isikhathi eside, bagcina bevumelene ngokuthi kuhle umfana anikezwe ithuba azehlulekele, yikhona engekukhala ngabo ngomuso uma sekwenzeka noma yini engodusweni yakhe. Babonga-ke bavalelisa osanda nezwe, bethembisa ukuthi sebeyodlula ngomso bedlule bamthathe uNokulindela uma sebehamba sebebuyela empangeni. Uyise kaNokulindela akazange abe lukhuni, wathembisa ukuthi naye uzofaka isandla ezindlekweni zokwelashwa komntwana. Naye wayesenza ubuntu futhi ebonelela nosanda nezwe ukuthi naye usengumuntu owelashwayo ufuna izindleko zimkhame. Njengoba uZondiwe wayengasekhaya okwezinsukwana, wazinikela ukuthi uzomphelezela umzala wakhe. Wakubona kungekuhle ukuyekela abantu abagulayo bahambe bodwa, funa bavelelwe izinkinga uma ukufa kubaqinisa kanye kanye. Nebala bavuka ngakusasa baqonda kwaHlazakazi, bamfumana uNokulindela esebalindile. Wayelungiselwe izimpahla zokugqoka kanye nomphako, konke sekumi ngomumo. Yena wayesekwazi nokuzihambela, mane inkinga kwakuseyiyo ingqondo eyayisathanda ukuphithana, ehema nje nosanda nezwe engakamboni kahle. Baphuma-ke kwaMchunu, amabombo sebewabhekise empangeni kwesakwaMadlebe. Yonke indlela lena uNokulindela wayehambe ezihemela engazi nokuthi lidumephi. Ngenhlanhla enkulu elakubo lahamba nabo ngoba akazange ahluphe ngalutho. Bahamba lapho endleleni nje usanda nezwe usonga uyaqanganisa khona kwakuthi uma ebuka uNokulindela kuthi akafe saka. Wayezizwa efikelwa ukumzonda okuyisimangaliso uZabalaza. Wayezizwa ethukuthela
etuthukuthelela ngakaze akuzwe ezweni. Wayefisa sengathi ngabe okungenani uZabalaza uphambanise yena kunokusukela ingane yabantu ayenze isilima, uhuhwa oluhambe luhema lucosha amaphepha angonelutho. Ngalesi senzo wazitshela ukuthi akasoze amxolela uZabalaza noma yinini, uyomzonda impilo yakhe yonke. Siphela lapho-ke isahluko sesishiyagalombili. Bafundi, sizohlangana futhi esahlukweni sethu esilandelayo okuyobe kuyisahluko sesishiyagalolunye. Nisale kahle bafundi.